kwavumbuluka olwandle olukhulu, izilo ezine ezinkulu zakhuphuka elwandle zahlukile esinye esinye. Esokuqala sasinjenge ngonyama sinamaphiko okhozi, ngabheka aze ahluthwa amaphiko aso, saphakanyiswa emhlabeni, samiswa ngezinyawo ezimbili njengomuntu, sanikwa inhliziyo yomuntu. Bheka esinye isilo esesibili sinjengebhele, samiswa ngolunye uhlangothi, izimbambo ezintathu zisemlonyeni waso, phakathi kwamazinyo aso. Kwathiwa kuso, vuka udle inyama eningi. Emva kwalokho ngabona, bheka esinye sinjengengwe, sinamaphiko amane enyoni, enyoni emhlane. Isilo sasinamakhanda amane, sanikwa ukubusa. Emva kwalokho ngabona embonweni ebusuku, bheka isilo sesine esesabekayo, sinamandla, siqinile kakhulu, sasinamazinyo amakhulu ensimbi. Sadla, saphula, sanyathela okuseleyo ngezinyawo zaso, sahlukile kuzo zonke izilo, haleluya, ezazi ngaphambi kwaso. Sasinezimpondo eziyishumi. Ngabuka izimpondo, bheka kwavela phakathi kwazo olunye uphondo oluncane, okungaphambi kwalo ezintathu zezimpondo zokuqala. Sasimpulwa futhi, bheka kulolo phondo kwakukhona amehlo anjengamehlo omuntu, nomlomo omkhulu, izinto ezinkulu, nomlomo okhuluma izinto ezinkulu. Ngisabheka, kwabekwa izihlalo zobukhosi, kwahlala omdala wezinsuku. Izambatho zakhe zazimhlophe njengeqhwa, izinwele zekhanda lakhe zinjengoboya bezimvu obuhlanzekileyo. Isihlalo sakhe sobukhosi sasingamalangabi omlilo, amasondo aso engumlilo ovuthayo. Oh, mayibonge Nkosi. Umnonjana womlilo wavela, waphuma phambi kwakhe. Izinkulungwane zezinkulungwane zazimkhonza, nezinkulungwane eziyishumi nezinkulungwane eziyishumi zazimi ngaphambi kwakhe. Kwahlala abahluleli, izincwadi zavulwa. Ngabheka ngaleso sikhathi, ngenxa yenhlokomo yamazwi amakhulu akhulunywa luphondo,
ngabheka saze sahlatshwa isilo, wachithwa umzimba waso, sanikelwa ukuba sishiswe ngomlilo. Kepha ezinye izilo ukubusa kwazo kwasuswa, kodwa ukuphila kwazo kwelulwa isikhathi nenkathi. Ngabona embonweni ebusuku, bheka, kwafika namafu ezulu onjengendodana yomuntu. Yafika bomdala wezinsuku, yasondezwa phambi kwakhe, yanikwa ukubusa nobukhosi nombuso, ukuze bonke abantu nezizwe nezilimi bayikhonze. Ukubusa kwayo kungukubusa okuphakade, okungayikudlula, nombuso wayo yiwo ongayikuchithwa. Mina Daniel, moya wami wakhathazeka edokodweni lawo, ngimibono yekhanda lami yangihlupha. Ngasondela komunye wababemi khona, ngabuza kuye, iqiniso lakho konke lokhu? Wangitshela, wangasisa incazi yezindaba. Lezo zilo ezine zingamakhosi amane ayakuvela emhlabeni, kepha abangcwele bophezukonke bayakomukeliswa umbuso ube ngowabo kuze kube phakade. Yebo, kuze kube phakade naphakade. Ngase ngifuna ukwazi iqiniso ngesilo sesine esahlukile kuzo zonke zazo, esesabekayo kakhulu, esinamazinyo aso ayinsimbi, nezinzipho zaso ziyithusi, esasidla, saphula, sanyathela okuseleyo ngezinyawo. Nangezimpondo eziyishumi ezazisekhanda laso, lolunye olwavelayo ezawa phambi kwabo ezintathu. Lolo luphondo olwalunamehlo nomlomo owawukhuluma izinto ezinkulu, okubonakala kwalo kwakukhulu kunezinye. Ngisabheka, lolo luphondo lwalwa nabangcwele. Lolo luphondo lwalwa nabangcwele, lwabahlula. Waze wafika omdala wezinsuku, abangcwele bophezukonke banikwa ukwahlulela. Kwafika isikhathi sokuba umbuso ube ngowabangcwele. Wayesethi isilo sesine siyakuba ngumbuso wesine emhlabeni,
oyakwahluka kuyo yonke imibuso uhle wonke umhlaba unyathele waphule izimpondo eziyishumike kulowo mbuso kuyakufela amakhosi ayishumi uvele enye emva kwawo iyawahluka kwawuqala ithobise amakhosi amathathu iyakukhuluma amazwi ngophezu konke ikhathaze abangcwele bophezu konke iyakuhlosa ukuguqula izikhathi zomthetho bayawukhashelwa isandleni sayo kuze kube isikhathi nesikhathi nengxenye yesikhathi kepha abahluleli bayawuhlala basuse ukubusa kwayo kudliwe kuchithwe kuze kube sekupheleni umbuso nokubusa nobukhulu nemibuso phansi kwalo lonke izulu kuyakunikwa isizwe sabangcwele bophezu konke umbuso wakhe ungumbuso ongunaphakade yonke imibuso iya kumkhonza imlalelo ivesi lokugcina nakho ukuphela kwendaba mina Daniel imicabango yami yangikhathaza kakhulu nokucwebezela kwami kwaguquka kimi kepha ngagcina indaba enhlizweni yami mawudunyiswe wedwa wena Nkosi ngegama lakho elibabazelayo ngegama leNkosi uJesu Kristu amen haleluya basala ngifunda ngendaba ehlanganisa izinto kusukela ngesikhathi sakudala kuze kube manje le ndaba ikhuluma ngezilo eziwu4 okuyizilo awufanele basiqaphele indaba yazo bese sikhuluma ngentodana yomuntu uKristu uma uzobheka kuverse 14 uzobheka ukuthi wanikwa ukubusa lithi lenkosi ngabona embonweni wami ebusuku ubheka kwafika namafu ezulu onjengendodana yomuntu uzokhumbula ukuthi uJesu mayibuyela ezulwini emveni kokufa kwakhe wathathwa yifu nawu lelifu lamthatha lithi izwi lenkosi yafika komdala wezinsuku emveni kokuchitheka kwegazi lakhe kwafanele ukuthi aye komdala wezinsuku uma eya komdala wezinsuku wasondeza phambi kwakhe ngoba wangena ngegazi lakhe ebukhosini bophezu konke wangena ngelakhe igazi lithi izwi lenkosi verse 14 wanikwa ukubusa mawuya kuMathewu 28 Mathewu 28 uzofunda amazwi anjengalana ngoba izwi likaNkulunkulu kuya ngokuthi ulihlanganisa kanjani uliswa kanjani iprofeti endala uziswa kanjani uthi uJesu kuMathewu 28 uma ufunda lapha kuverse Mathewu 28 kuverse 18 uthi uJesu wasondela
wakhuluma ekhuluma kobani kubafundi bakhe wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Naw ngapha uDaniel ubuka indodana yomuntu isondezwa kuNkulunkulu komdala kwezinsuku. Uyatshela ukuthi yanikwa ukubusa, yanikwa ubukhosi nombuso ukuze bonke abantu nezizwe nezilimi bayikhonze. Ukubusa kwayo kungukubusa okuphakade okungayi kudlula, nombuso wayo awuyi ukuchithwa. Umbuso kaNkulunkulu ufika kumuntu kanjani? Ngokuthi umuntu amukele uJesu. Uma uye encwadini kaLuka 17, haleluya, ngigijime nje nami, Luka 17 uzothola amazwi lapho khona uJesu echaza indlela yombuso. Uthi uJesu lapho ebuzwa ngabaFarisi ukuthi umbuso kaNkulunkulu uza kufika nini, waphendula wathi umbuso kaNkulunkulu awufiki ubonwa ngamehlo. Ngeke ubone ngamehlo omuntu, ngeke ubone ngeinhlelo zabantu, ngeke ubone ngendlela abantu abakhuluma ngayo. Uthi ke uJesu futhi kabayikusho ukuthi bhekani nanku nokuba nanku ya, ngokuba bheka umbuso kaNkulunkulu uphakathi kini, ngoba umbuso kungena uJesu kuwe ebese kungena umbuso. Ngoba uma ingena kuwe uyakushintsha uba uhambe njengomntwana wakhe. John 1 verse 12, labo abamemukela wabapha amandla ukuba babe abantwana bakaNkulunkulu. Labo bantu ke uthi verse 13 abangasalwa ngagazi nantando yandoda kodwa bazalwa uNkulunkulu. Laba bantu bangena embusweni ngoJesu. Uyangena embusweni, awungeni ebandleni leli libuka ngamehlo. Ungena wena ngokwakho, ngokuthi uvume uJesu ngokwakho, bese ungena kulo mbuso. Mayithi uJesu ngiphiwa amandla onke emhlabeni. Uthi ke mawuqhubeka la, uthi wayesethi kubo, angiqhubeka kancane kubafundi bakhe kuyafika okay ambuyele kuMateyu, sorry, ambuyele kuMateyu 28, Mateyu 28 and uverse 19. Uverse 19, uma uJesu senikeza umbuso, ufuna mina nawe ukuba ngimeboleke inyawo, ngimeboleke umlomo wami, ngimeboleke izandla zami, ngimeboleke umnotho wami, ngimboleke imali enginayo, ngimboleke umzimba wami wonke, ukuba ngoba uthini uJesu verse 19, ngalokho hambani. Obani ofanele bahambe? Abantu abahlangene nomuntu ophiwa amandla onke. Ubani ophiwa amandla onke? uJesu. Uma sewuhlangene noJesu, khumbula ukuthi uJesu before ahambe uthi hlalane eJerusalema nize nembathiswe amandla. Ngoba uma usuembathiswe amandla uzohamba ushumayele ivangeli lombuso. Oshuthi ngamamasu uma ushumayela abantu bangena ngawe embusweni, hayi esontweni, bangena ngawe ngoba wena uyabamema ukuba beze kuJesu.
uma besa kuJesu Jesu uyangena kubo uma engena kubo ahlale kubo. Hallelujah. Now uthi hambani nishumayele, hambani nenze, oh yes, hambani nenze izizwe zonke abafundi, ngoba akekho umuntu ozongena kwi-kingdom engenziwanga umfundi kuqala. Fanele ukuthi abe umfundi kuqala, kanti ukuba abe kwi-kingdom awukwazi uku-understand the-kingdom ungazange waba umfundi kuqala. Akufuneki ukuthi ungayi-understand the-kingdom uthi hambani nenze izizwe, hayi ubenza i-Christian Center, kodwa ukubenza babe abafundi, ukuba bafunde ngoJesu. Hallelujah. Hallelujah. Kuyezwala bangcwele. Hambani nenze abafundi. Lo muntu mase umfundi ngoJesu, eseqonda ngoJesu, abeseke uyabhabhadiswa. Hayi ebhabhadiswe ngamazwi uJesu. Fanele kube nesiqiniseko ukuthi lo muntu uyayi-understand i-kingdom of God. Yes. Nibabhabhadisa egameni, not emagameni. U-understand? Egameni, ongathi igama elilodwa, egameni, ngoba igama elilodwa, ngoba munye, mina nobaba simunye, ababizwa ngokuthi bathathu, babizwa ngokuthi bamunye, egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele. And then bese nibafundisa ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani kuze nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Sengigoqa izilo eziwu-4 zikhona, imimoya le zirepresent amakhosi amane. Lamakhosi amane afike abhala iBhayibheli eli-Antichrist. Njengoba kuthiwa bakhuluma amazwi amakhulu, bakhuluma inhlamba ngendodana kaNkulunkulu. Ingakho Daniel chapter 7 ukhuluma ngendodana kaNkulunkulu. So manje basalwane, imimoya yomine niswile ukuthi lesi silo sesine sizobusa umhlaba wonke, and futhi sizolwa nabangcwele. Njengamanje Nigeria, ngisho CNN, ngisho SABC, ngisho zonke ama-news awasho lutho ngamaKristu abulawa eNigeria. Akekho khulumayo ngamaKristu abulawayo, because lenkosi mayifika, that spirit sesatshwa ngisho i-United Nation. Ngeke i-United Nation ikhulume nalenkolo ebulala abazalwane. Inkolo enjani le? Onkosi yayo ayikwazi ukuyilwela. Thina uJesu uyasilwela, thina uJesu asimlweli. Ikanti izwi lenkosi, thulani mina ngiyakulwela. Asilwelwa abantu. Ngeke silwe nabantu abakhuluma kabi ngevangeli. Kunalokho siyabacacisela. Basalwane, hlalani ekholweni, bambelelani kuJesu. Lesi sikhathi sindiza phakathi kwemoya ewu-4,
imoya eyi-4 icontrol umhlaba, icontrol government, icontrola zonke izinto eniyibonayo. Ile moya eyi-4 iyacontrola. Thina singa understand. Ncwadi kaDaniel, ncwadi kaSambula, zonke lezi ncwadi. Hallelujah. Baba ngiyabonga. Unikeza lonke udumo, mawubaba batshazwe. Unikeze zonke ibongo, wena uyinkosi. Baba wethu ongcwele. Phakama somandla. Phakama wena uyinkosi, phakama wena othembekileyo. Baba siyakubonga ukuthi wasithanda izwi kangasekela. Baba ngiyabonga. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ongcwele. Thinta each and everyone. Lapha ya nala. Egameni lenkosi Jesu. Ake sume simukele isibusiso kwinkonzo yasekuseni. Thank you Lord. Musa inkosi Jesu Kristu nothando kaNkulunkulu nokuhlangana kaMoya ngicela kube nathi sonke kuzobe phakade. Amen. Siyabonga basala. God bless you.